Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 okubingelelayo njengamanje usamukeli wakwaNgcobo kanti-ke sithatha sikwamukele ngaphansi kohlelo lethu olubizwa ngokuthi izindaba zomphakathi khona la kwiSiyaviva TV1. Umphathiswa wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uMnumzane Siboniso Duma ufuna amaphoyisa angathetheleli kubashayeli abazotholakala bephuzile njengoba kuyimpelasonto yePhasika. UDuma uzibophezele ekusebenzisaneni nophiko lwezokushushiswa komphakathi ukuze abatholakale beshayela bephuzile bagwetshwe iminyaka eyisithupha bebhadla ejele ngesenzo sokushayela ngaphansi kwamakwebefu. Lokhu kuvezwe umkhulumeli wakhe uMnumzane Ndabezinhle Sibiya ngesikhathi ekhuluma kumsakazo we-ESA FM. Uthe asikwazi ukubonisana nezidakwa waphinde wathi akafuni KwaZulu-Natal libe nesandla ezibalweni zikazwelonke zabantu abafela emgaqweni kusho uSibiya. Kanti uphinde wakubalula ukuthi ngale kophiko lwezokushushiswa abasebenzisana nalo kukhona abazimele nobuchwepheshe obukwazi ukubona imoto engekho esimweni sokuba semgaqweni nokuthi umshayeli akaphuzile yini. Uqhube wathi ngempela sonto balindele ukuthi kudlule izimoto ezilinganisele ku-1500 ngehora kuma-tollgate esifundazwe ngenxa yokwanda komthamo kuzokwandiswa namaphoyisa ezindaweni ezahlukahlukene. Ukuvezile ukuthi kunamaphoyisa angu-837 akwa-Road Traffic Inspectorate azokwandiswa ezindaweni ezahlukene azophinde ahlole futhi nezimoto zabavakashi kanye-ke nezimoto zamakholwa ukuthi ngabe zisesimweni yini zokuba semgaqweni. Iphini likaNgqongqoshe wezokuthutha uMnumzane Mkhuleko Hlengo likhulume no-SABC izolo kwethula umkhankaso wezokuphepha e-Eastern Cape lithe abashayeli abangaphuzi bese bengena ezimontweni. Abashayeli abaphumule bengahambi amabanga amade akuvumelekile ukusetshenziswa kumakhalekhukhwini uma ushayela ngoba amaphoyisa azobenkanisile emgaqweni yakuleli njengoba sijube namaphoyisa kazwelonke ukuzoqapha isimo kusho uMnumzane Mkhuleko Hlengo. Kanti-ke masihlabela phambili siyathola ukuthi abasolwa abayisithupha ababhekene necala lokubulala abantu abangu-18 elusikisiki bavele kokuqala enkantolo enkulu yaseMthatha ngomsombuluko. Icala labo lidluliselwe enkantolo yesifunda elusikisiki kanti manje selihlehliselwe uMay 16, 2025 ukuze abamangalelwa baveze ukuthi sebekulungele yini ukuqhubeka nokuqulwa kwecala. Umzukisi Ndamase ona-46, uSiphoso Xolo Miyekethe ona-45, u-Aphiwe AP Ndende una-25, uBonga Hintsa ona-31, uMawethu Nomdlwembu una-36 bese kuba uSongezo Vuma ona-20. Bonke balaxazwe ibheyili babhekene namacala okwakha itulo lokubulala abantu abangu-18, ukuthumba, ukuqhekeza kanye nokuphatha izibhamu nezinhlamvu ezingekho emthethweni. Labasolwa babhekene necala lokudubula elenziwa ngomhla 28 September 2024 emzini emibili engomakhelwane eNgobozana Village eduze nedolobha laselusikisiki lapho kwashona khona abantu abangu-18. Baphinde bayamataniswa nokubulawa kukasopolitiki uMncedi Getjana kwabhaca ngomhla ka-19 August ku-2024. Kona manjalo i-SACP ifuna kutholakala abanye ababandakanyeka ekusocongweni kwayengunobhala walenhlangano uMnumzane Chris Hani owasoconga ngaphambi kokhetho lwango-1994. Amakhomanisi athe ayengasebenzisani wodwa amadoda amabili alahlwa icala lokusoconga kukaHani. Lokhu kwakusho esitatimendeni sawo sokukhumbula usuku owasoconga ngalo uChris Hani kanti-ke izolo bekuphela iminyaka engu-32 asocongwa uChris Hani. Amadoda amabili uYanus Walus noClive Debbie Lewis alahlwa icala lokusoconga uHani. uDebbie Lewis washona ngo-2016 kanti uWalus yena wadedelwa ngoshwele ngonyaka owedlule. Okhulumela i-SACP uDkt Alex Mashilo uthe basamile ekuthenini kukhona abanye ababesebenzisana nalamadoda ekuthungeni itulo lokusoconga kukaChris Hani. Zikhona izinkomba zokuthi baningi abathintekayo ekufeni kukaHani kanti-ke sifuna ukuthi bonke laba abathintekayo batholakale. Sifuna ungqondongqondo abahleli itulo yilabo abalekelela kanye nalabo ababenolwazi lokuthi kuzokwenzeka isigameko esinjenganalesi. uMashilo uthe aluzange lenziwe kahle uphenyo lokubulawa kukaChris Hani. Uphinde waveza ukuthi kuningi okungenziwanga kahle ngamaphoyisa ephenya icala ngesikhathi sobandlululo ashaya indiva ubufakazi obuningi obabunqala nobabalekile ngaleso sikhathi. Sekukaningi isihlaba ikholo lokuba kuqalwe phansi uphenyo uhulumeni awukaze uthathe izinyathelo ezinqala. Sinxusa yonke iminyango kahulumeni ethintekayo ukuba elisukumele lolu daba. Uphenyo olunzuli lingasinikeza izimpendulo ezigcwele. Uphenyo lingaqinisekisa futhi ukuthi bayavela obala baphinde bathathelwe izinyathelo bonke ababe nesandla ekusocungeni kukaChris Hani kusho uMnumzane Mashilo. Okhulumela umndeni uMnumzane Mphatheli Hani ugceke uhulumeni ngokungasheshisi uphenyo. Umphathi uthe kwabaphatha kabi ukuzwa uMnumzane Walus ekhombisa ukungazisoli ngesenzo sakhe ngesikhathi enenkulumo nesiteshi sethelevishini enza emva kokudedelwa ngoshwele.
Uwalusa ngacabanga ukuthi sekuphelile uzoba nophenyo ngokufa kukaHani kufanele abuye azophendula ngeke umphathe kabi lokhu uma kuwukuthi akanacala thina into esiyifunayo iqiniso sifuna ukwazi kwenzakalani mina ngimbuzo engaphendulekile siyokhululeka ngaphakathi mhla sathola iqiniso kusho umnumzane Mphatheli Hani. uMackenzie ukhale ngokungahlonishwa ngokwanele kwamaqhawe alwela inkululeko. Amaqhawe afana noChris Hani awakuthola ukuhlonishwa okufanele lokhu kwenziwa ukuthi abaholi abakhona bangamagwala. Ongqongqoshe nezimeya bayesaba ukuthi bazobuzwa ukuthi basebenzise imalini ngesikhathi benza izinhlelo zokuhlonipha amaqhawe. Mina ke sabi imali angeke ngiyiqhathanise negazi lamaqhawe elachitheka kusho umnumzane Mackenzie. uMackenzie wengeze ngokuthi sizokwakha imifuziselo yamaqhawe sizoyakha eRobben Island. Kufanele kube yithina esizoqhakambisa amaqhawe akithi. Akekho ongaqhakambisa amaqhawe akithi namagalelo awo uma thina sigoqa izandla noma sesaba. Sanibonani iningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele. Nibingelelwe ishidi limhlophe MC Polobus. Ngicela ukuba mfishane ngendlela eyisimanga. Ngizomemezela ngosuku la ngomhla ka 14, 15 16 enyangeni kaJune. Inombolo ozoyisebenzisa u0790453446. Uyisebenzisela ukubhuka ungasali kule ngqophamlando yespecial esizobe senzeka la emzini kaMC Polobus kwaSiyaviva TV1. Ngihlanganisa ke odokotela ukuthi bezonilekelela ezimweni ezahlukahlukene enifuna ukusizakala kuzona. Mhlambe ngayibala nje into efaka into ethinta into yenhlanhla, into yebusiness, ukususa ichithu ugezwe kanye nokuthi phela wena uthola umsebenzi. Kuningi engakubala 0790453446. Imali yokubhuka u500 ngelanga lespecial uphathe 4500. Odokotela abazobe bekhona udokotela uNjongo, udokotela uMhlongo nabanye abaningi 0790453446. uNjongo uMhlongo odokotela sebethe nje cha thina sobe sikhona na kanjani futhi siyobe sibasiza abantu na kanjani. Kumqoka ke futhi kubalekile ukuthi ungasali kulesi special iba ingxenye yomhla ka 14, 15, 16 kuJune. Bhalisa njengamanje kuze bebe beqalelela behlelelela indaba yakho. Khumbula lesi special sisebusuku nganisa kwethu. It's very important ukuthi ufike kusakhanya ngoba kuyohanjwa nawe ebusuku. Insebenzo yakhona iyophelela olwandle ebusuku phakathi kwamabili. 0790453446. Book now. Bhalisa njengamanje. Sibona no video elandelayo.